Belkhiphe umkhovetsheni khathi sitheleka lapha ehostela laseMerafe eSoweto. Sibizwe igoso lamahlabathi uphuza bethetha ngubo. Obedlalela indodakazi yakhe. Ikhandwa ngazo zonke indlela imali lapha ke ukushela kanti nalapha ya kuleya mgqomo eminyama kukhandwa wona usheli. Kwenzelwa enye yeintombi lapha eyiphathe kahle kwaze kwafika lapha. Intuthuko ayibonwa iminyaka manje eMerafe kodwa lokho akubadikibalisi abancane nabadala ukuzothokozela ilanga elihle kangaka. Imidlalo siyayithokozela kakhulu ukuthi asinayo indawo yokudlalela kahle ngoba sasazi kwaZulu lena nje ngoba indawo zokudlala zisekho. Intuthuko ayikho kahle nje ukubona nje kufuna ngabe sinendawo ezinhle zokuthi abantu bekwazi ukukhuseleka bekwazi ukuba sendaweni eziright. Kodwa nje masibheka isimo asazi sosala sicela ukukhulumeni sicela emakhosini ethu ukuthi mhlawumbe asisize lapho. Umdlalo wendishi usuka kude njengoba manje usutshaleka nasesizukulwaneni esisha. Umuntu nomuntu omnyama ophila ngebandla zakhe ngaphandle kwebandla zakhe khoza ngesilungu if you forget where you come from, never know where you are, even where you're going to. Abantu bosumthitha ngesigisi manje manje. Ngifundile ngifundile mjala khoyaza ngeke yabo sapi 1 2 yabo phuma bathi lo muntu nenke ngoba ufuna amajaza amnyama ngizile ngene umfelokazi mina. Nanku umphumela womdlalo wendishi yayizolo. Isiyonke 34,200. Injabulo yodwa kuphuza bethetha ngubo obize insizwa. Sothola ngazothi ngichaza ukuthi ngibeka sengakhona kakhulu futhi ukuphila nabantu ukuphila nabantu. Enjoya endishini sijabulela nje nokubona nawe sijabulela nje ukuthi abantu basalandela amasiko wabo yabo. Kunenkulukazi ke indishi ezobuyela ehostela laseDenver ngempela sonto esiyakuyona.